okuhle nomusa ngathi ngakulandela kuyama ku-pastor ne-talent flick. Inamba ke isebenza kuphela uma ungumlandeli. So ngo-9 ekuseni kuya-5 ntambama uyafona, ungathapha, ungathumela ama-SMS, sibheka kulo amathongo lawo. Sawubona pastor, mina-ke ngiphuphe ngidla amakhekhe nje onejamu, ngiyacabanga ngisho nje. Abanye baphupha bewadla-ke amakhekhe nejamu, abanye bangadla no-peanut butter, abanye bangadla ama-sweet, bla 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 bla, yabo. But-ake singakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha amakhekhe, uphawu oluhle uma uwadla. Lungasho inhlanhla nenhlalakahle nokuthokozela ingcebo, imali nempilo emnandi. Mshumayeli 9:7, hamba udleke isinkwa sakho ngentokozo, uphuze iwayini, inhliziyo enhle, uNkulunkulu sewumile imisebenzi yakho. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha amakhekhe, uphawu oluhle uma uwadla. Lungabuye likhombe la ukuthi ungalindela umzuzu omuhle wokujabulela umklamo onenzuzo noma umsebenzi ozokuholela kangcono, okanye kunomvuzo omuhle noma omkhulu ozowuthola ngenxa yokusebenza kwakho noma ngenxa yemizamo yakho. uHezekiel 4:12 uyakukudla kungathi kungamaqebelengwana, kungathi amaqebelengwana ebhali. Kanti 3, ngokwenkolo mina ngibheka kanje, uma uphupha amakhekhe, uphawu oluhle uma uwadla. Lungasho nje ukunambitha isibusiso noma izibusiso noma isibusiso ney'nsiza nje zokuphila ey'fanele futhi ezanele ngenxa yokholo nokusikhandla kwakho. Futhi kungenzeka khona into eyisibusiso ozoyinambitha wena, uphinde ube ney'nsiza zokuphila. Iy'nsiza zokuphila ngabe noma beyini ekulethela imali oyenzayo, lozoyithokozela wena. Amahubo 34:8, izwani libone ukuthi uJehova muhle, ubusisiwe lowo muntu ophephela kuye. 9, mesabeni uJehova nina abangcwele bakhe ngoba abasweli lutho abamesabayo. uMshumayeli 8:15, ngase ngibabaze intokozo ngokuba umuntu akanakho okuhle phansi kwelanga kunokudla nje, unokuphuza nokujabula. Lokho kuyakuhlala kuye emshikashikeni wakhe ey'nsukwini zokuphila kwakhe aziphiweyo nguNkulunkulu phansi kwelanga. 4, ngokwesintu-ke uma uphupha la amakhekhe, ngabe uphawu oluhle uma uwadla. Lungasho ukuthi kungenzeka uma kungukuthi kade wenzele izidalwa zakhe izithebe noma ilathi lamukelekile futhi liphumelele. Ngoba omunye leli phupho leli lingafika abonedla ngoba kade enzele isidalwa sakhe esithile, iladi noma isithebe, bese ibona confirming that kuhambe kahle. 5, kuyenzeka futhi uma uphupha amakhekhe ube uphawu olubi uma uwadla, olungabe lukhombe imizamo yesitha yokudlisa. Uma kungukuthi kade la makhekhe esonakele noma kungamakhekhe angeke esimeni esifanele sokudliwa. Siyabonga. Be blessed. Siwe ni phansi lemathuli, sikhuleka kuyo Jesu.